ezinye izinto zifuna wena and you speak to yourself. This is what ake sikhulume le nto. We can bet money 2020 ngoba lo nyaka siyabona manje awuyima yezangisazi uyibona lento kanti okwazi ngisho ugumuza unyawo zawo uba 2026 yho ngane 2026 we can bet money osebenzayo manje iwarning ngaseyithole lisi affect 2026 kuyena. There are people in politics abazi noma liyaphuma noma liyashona yini. Njengamanje abantu abakulamaqembu nowazi yadumile bagijima koJosini kongwavuma. Kuthiwa kunekhehle likhona nesado sikolo ngoba bayabona ukuthi kwenzekani kwipolitiki. Bayabona ukuthi kwenzekani on the ground. Babona. Wena umuntu awuboni yazenzisa. Mufuna ama bad news, watch news 5 days and uthola indaba ezi affect wena direct. Uzothola indaba ezi affect wena direct. Buka indaba Monday to Friday uzothola. Engisho ukuthi asingayi ku 2026 with the concept which is going to be easy. It's not going to be easy. It's not going to be easy because it's going to be 10 times. Kunabantu esibaziyo ukuthi baplana indlela yoku-escape South Africa because it's not going to work for them. But they sell things. Badayisa izinto abantu ngoba bethi bayahamba balibone lizwe lidrifta kwenye indawo. Sine disaster kumanje ukuthi mangathiwa ngempela uSirilo ubamresignis ubani ozolida. Ubani oready ukulida lapha. Balanda ngisho amakhehla aphethe amakade osasa ombheki ukuthi abazobamba itoho ngapha. Ophethe concept bagijima ebuhleni bocinga inkosi ukuthi ibalekele bathathe into esikhulu basimahala. Okutshengisa ukuthi things are going to shake. Things are going to shake. Things are going to shake. Ake uzimisele pophi ibhande liqine. Pophi ibhande liqine because we live this country because we know ukuthi if mesibuya asizubuyela entweni esijwayele. Asizubuyela entweni esijwayele. Nathi ufuna sizimisele. Akuzoba lula kuthina nathi. Angifuni ukuthi ha kumina ababudethe kuzobe kulula. No. Mekunzima kuwena kunzima kumina. We are human being like me. We are human being